Kuyethiwa umfazi wakho ayisho ukuthi sisiphukuphuku mase ngibona ngikulo muntu endaweni abantu batshela sithini into eyodwa phezulu kwezinto engaka lokhu sengikwenzele zona akusizi msisi uthi usuyangisola ngiyayibona into zongenzela sona akusizi leso siqala ungene othandweni ongangitsheli ngalutho ayisizi ngalutho konke ngithethe hlwana nalomuntu angeke ngihlezi ngifice umuntu oyedwa njalo endlini njalo ngihlezi ngifice umuntu oyedwa endlini lo muntu indaba imali indaba ungahlukana nomngane wakho ayisade ke sengitshela ukuthi angisamdingi ubonana lo mngane wakho kodwa mengaphumi mise ngibuye etoholo into angitshela ukuthi kade ubonakala nalo muntu lo muntu edinifana naye endlini nifanele umuntu esilisa imini yonke sungitshuthu wena ungafanele umuntu esilisa imini yonke ukuba ngithandana naye ngaba angimlobolanga ngani pho yena into ayifunayo wena ngiyakubona ilokhu uzingane lokho uzongisikala mina ngani namanje ake sikona nokuthi usuyazama nasembhedeni usuhlezi ubika lokho ukhathala uthini ukhathazwa yini ekhathazayo uhlelele umuntu esilisa lokho ukhathazayo thokoza mina wena ingane ilokhu esikaMaNkulunkulu ngeke uyiplanele lo manje uzoqhamuka ubona uzoprova ngani izoqhamuka nje ngithi wena ubhizi umuntu esilisa izoqhamuka nje ubhizi umuntu esilisa uhlala naye wena nama-TV nithini niphuza ngihlonishiwe ngisho umphakathi nje even isho ikhansela ayikho into ubabutuli lami uyangihlonipha ayikho into ehlonishwayo lani uyangihlonipha wenza amanyala le endaweni mina uyangibona macela ayikho into ehloniphayo ngicela ngiphoqa hayi wena uphoqa mina lani wena ubukisa ngami lani endaweni wena ubukisa ngami macela ungazi ujuluka hayi mina ngithatha nabantu lani ngixabana nabantu mina lana ngithi bazama ukusixabanisa kanti wena uhlaluke ke lo muntu ngiyathandana uvele nqangi wangijala mina ukuthi ngibe indoda akezisilima akekho bisexual mama ayikho into esengibezelela kwani senqina nje ukuthi ngithathe imthola mina ngiphinde ekhaya ngibingelela ababukeli besibani media kusobonga lo wamkhizi Sibonga bafowethu siphalelwe usisi lo wakacele uthi Bonga ngicela uzongisiza bhuti wami ngibonile ukuthi usubasizile abaningi nginenkinga bhuti wami ngicela uzongisiza kodwa ngoba usisi ukhona ngizocela ukuthi azichaze uzonibingelela mase yazichaza ukuthi ubani mase ayisho inkinga yakhe abhekene nayo unjani sisi wami ngiyaphila bhuti wami unjani ngiyaphila nami yebo bhuti wami ngisazobika igama lami nguNosiphiwo Isibongo Ngwacele ngizocela usizo la mayelana nendaba yomyeni wami ashadile kodwa usengilobolile wakhipha wazenza into eziningi manje ngithola ngizwa ngabantu nokuthi nami ngibafice endlini behle ndawonye ngizwa ngabantu kuthiwa uthandana nestabani yena mengimbuza ungitshela ukuthi umngane wakhe bayazwana umuntu azwana naye kodwa endaweni nje sengibona nje ngenhlekisa abantu bayasho ukuthi hayibo nabantu bayathandana nami ngibafice endlini kokunye ngifice beyihlalele beyiphuzela iphuzo kodwa mengimbuza ukuthi hayibo kwenzalani indaba nihlezini indawonye nalomuntu yena bese ngitshela ukuthi hayi umngane nami nje siyazwana kuphela sisondelene kakhulu ukuthi hayi ngeke kodwa phela abantu bayasho nje endaweni mina nje sengibona nje ngesilimi kwaphela abantu bayangitshela ukuthi lo mnine nanomuntu niyathandana kodwa yena egcineni kuyakuphika konke lokho manje ngifuna unicela ukuthi nizongisiza la ngikwazi ukuthi ngikhulume naye mhlawumbe mekukhona nina mhlawumbe angakwazi ukuthi agonyuluke asho ukuthi ngempela lento iqiniso noma kwenzakalani kwami mina sekufana nomdlalo mengimbuza nje siyadonsisana endlini wena kulezi nkulumo ozizwayo ngabantu ukhona mhlambe ukushintsha kubhudi okukhombisa mhlambe ujoya nobulili obufanayo nobakhe ayi kona akakhombisi kangako kodwa ngiyabona ngoba isikhathi esiningi kwayimina akasahlali nami endlini uyayafuna ephume athi usawuvakashela usakuyena basawubukela ibhola nje kwayimina ngathi ngibona ukuthi akasafuni nje ukuba nesikhathi esiningi nami uyangathi useqala uyangi-avoid isikhathi esiningi ufuna ukuyohlala nalo muntu i-TV ayikho endlini ikhona i-TV endlini kodwa nje uvela athi nje hayi ngisawubukela ibhola kunento esafuna ukuyibukela sawubukela ibhola sishaya iphuze ezincane ayithona la endlini uthi ubukela into zakho ubukela izitori zakho ngithi mina kukunani phela nizokunikeza nawe ithuba buya nawe uzohlala naye endlini nibuke lento enibukayo athi hayi ngeke ngisawumvakashela nami sengiyaqala sengiyasola ukuthi hayibo sho sengenza lento esho abantu iqiniso ngempela kwabantu bayasho endaweni ngithi mhlawumbe mengiphumile ngingekho ngisaye ematohweni ngibuye abantu bangitshela ukuthi hayibo labantu babonakala endaweni njalo behlezi behambe kodwa lo muntu futhi azwana naye uyaziwa endaweni ukuthi vele uthanda nabantu abanobulili obufanayo lo muntu athini umngani kuyena emake enkonzweni unjani enibamba isiguqo nje usakwazi ukukhalanga endlini enkonzweni akakhombisi lutho nje akubonakala lutho konke nje uyakwenza nje
Wenza zonke izinto siyahamba naye senkonzweni nje sibe abantu nje aba-right nje. Nasenkonzweni babona lutho kutheni. No, Kodwa yebo. sengisho sengisho enkonzweni ekamereni. Oh hayi ekamereni akufani ukuthi ubuye kokunyathi ukhathele kade sebenza ubhizi yabo nje kodwa unda yaba naku lamathize thize kokunye ke ubona ukuthi usenzela mina ngaleso sikhathi useyangenzela nje kodwa useyoba nakho ukuthi ababika izinto ezithile yathi nje ayingikhathele manje kade ngisebenza ngithi kade usebenza nokodwa uthe nje kade nihlele mina ngibukela ibhola kade sibhizi yabo nje uyayoba nakho ukuthi yabo angibikele izinto yabo nami seningaba nakho ukukholela ukuthi ayibo lento ngempela lento isho abantu izilona ngoba uyaba nakho ukubika yabo amathize thize mekufanele ngiwe kwenza inkonzo. Oh ngiyakuzwa sesiwami. Kodwa ukucabanga ukuthi kuyenzeka ukuthi abantu mhlawumbe bayibona uthando lwenu lu-right. Bafuna indlela abanganingena ngayo ukuze mhlawumbe nigcine senihlukene noma wazi ukucabangela lokho. Ngesikhathi bese aqala ukungitshela abantu ngangicabanga kanjalo ngikholela ukuthi hayi ongenze ukuthi hayi abantu bayisholo mhlawumbe banomona yabo nje banomona abantu benziwa mhlawumbe ukuthi banomona kodwa ngagcina nami sengibona ukuthi hayi ngeke nami ngagcina senginakho ukusola kukhona izinto engiyisola mengibafica endlini bahleli ndawonye yabo mhlawumbe bazi baqhelelana ngona mhlawumbe sebengithi ngivula isicapha kube imali beqhelelelana mhlawumbe ngibona ukuthi ngathi labantu ebesondelene yabo mengivula isicapha kube ngathi khona into engiphazamisayo bona bebehleli mhlawumbe ngibafica bahleli babuka i-TV mhlawumbe bayaphuza bashaya lento eshaya kodwa mengingena babe nokuqhelelana yabo nje kuthizeni ukhombisa ukuthi kunokuthuka bese ngingena endlini yabo nokuqwaya nje ngibone nangalokho ngagcina mse ngisola ngempela ukuthi hayi ngenze ukuthi ngempela into esho abantu iyilona iqiniso. Iy'ngane aninazo yini? Hayi iy'ngane besingakabi nazo ingane besingangayitholi. Yebo besingakabi nazo ingane. Okay sisoma ake simcela ubhoti asondele ukuze sizwe ukuthi uthini yena singeze sethi lakho kuphela. Yebo bhuti. Ngoba ngenzeka ukuthi nawe mhlambe ukuthatha ngenhliziyo ukuthi wehlise isithunzi sakho mhlambe lokho kushoya akukho ngempela. Yebo bhuti wami. Bakubona sifana imithi ubhoti ukhona la ngaphandle sizamile ukumthola noma egolozile ukuza kodwa sizigcine sikwazi ukumthola. So kwesicela ubhoti ahambe sicelela yena ukuze sikwazi ukuthi naye sizwe sethi lakho ukuthi uthini lokho kushiwo ngayo kuyibona ngempela yini uma ukuthi uyakwenza yini ngoba ayikho into yenza ngaphandle kwesizathu ayikho into yenza ngaphandle kwesizathu mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyayenza kunento egcina emholela ekuthini agcine yenza leyo nto thina esingayazi mhlawumbe azothi nomama meyizwe namhlanje mhlawumbe abone ukuthi ayibe kufanele ukuthi agcine yenzile ningabaleke babukele social media siyabuya manje sesibuyile babukeli besipana media so yena ubonga lo usefikile ubhuti bhuti wami unjani Siyaphila. ngikhona mfowethu Yebo. khuluma nobonga wamkhize mfowethu Yebo. ngaphansi kwesipana media sibhalela umama la wathi asikucele khona into afuna ukuyixoxa nawe kodwa before singene lapho Yebo. ngizocela ubingelela ababukeli besipana media bese sichaza ukuthi ubani akabantu. Nginibingelele nina besipani media igama ngumsizi Dube ngihlala la efolweni sengizwile ukuthi sizokhuluma nomama ucele khona udaba olukhona noma kodwa uzonichazela ke phela ubhuti okunye okungaphezulu uthi inkinga ila. Ayi siyabonga mfowethu Dube siyabonga bhuti wami. Mhlambe bhuti wami mengakubuza nje ngamafuphi mhlambe sesinganani isikhathi nithandana mama? Isikhathi esesithandane nomama cabanga ukuthi iminyaka 3 manje. Sithandanile naye ngoba salokhuza ngamthola esemncane esesesikoleni besafundela esikoleni nami ke bese ngidohoza ke ngazama ke nami ukuthi uthando laba khona sizathembisana nezinto eziningi ngoba ngangimbona ukuthi hayi ingane eqondile umuntu uyena umuntu engakwazi ukuthi sakhe umuzi naye ngoba hayi ingane behlonipha lukhule ekhuleni kwakhe ebe right kakhulu namanje futhi use right ngiyamncoma hayi phela nje umuntu o right kumina Uthi umuntu ongakazi umbambe ephutheni. hayi ephutheni hayi bengakaze ngimbambe ephutheni bengakaze. Hayi ngiyabonga bhuti wami noma usungiphendulile uthi uphendula imibuzo bengisathi ngisazoyibuza ngoba ngithi ngisazokubuza ukuthi wathi mawubona lenkosazana yako Magaye yini nje yakuchaza kodwa ke usungiphendulile ukuthi hayi indlela ombone eyiyona
Mama, Yebo bhuti wami. mhlawumbe mengingabuza wena ngiyakubona ukuthi awukho emodini kodwa-ke mhlawumbe mengingabuza wena ukuthi yini eyakuchaza kubhuti uzubona lo ngingamenza ubaba wey'ngane zami ngahlala impilo yami naye yonke. Hayi ubhuti nje bekumuntu engimjwayele nasendaweni ngimazi sikhule nje ndawonye sazana safunda ndawonye sabantu nje sazanayo nje bengithanda indlela ayiyona indlela ayiphethe ngayo nokuyithoba nje kwakhe bengithanda nje indlela umoya wakhe ngibona umoya enomoya ophansi umuntu nje oyithobile ngathathekiswa yilokho ngabona ukuthi hayi lo muntu singakwazi ukuthi siphilelane naye sihlale naye ngoba bengakaze ngikwazi ngisho ngiphakamisela isandla engakaze ngibeke isandla engakaze ngenzele ukuthi ukungishaya nje nokungithinta bengakaze zakwenza ngabona ukuthi hayi umuntu esingaphilelana naye lo singakwazi ukuthi sihlale ndawonye Kusho ukuthi indoda yamadoda. yebo ngabona nje ukuthi hayi indoda eqotho nje eqondile Uyabona ukuthi ayishebe ungakazi ukuthi. yebo Aha. yebo bhuti wami. Mawami, yebo akumtshela ubhuti ukuthi yini edatha uzumbize. Umbize lamakhamera. Mhlambe naye kade engalindele ukuthi sengaze abaphangi kwamakhamera. Msizi into engikubizileyo la nawe uyayazi sesakhuluma ngayo endlini. Ilento eyodwa nje mhlele singikubuza yona ukuthi kwenzakalani ngalo umuntu lo hlezi uhleli naye lothi umngane wakho ngitshela ukuthi wena umngane wakho kodwa nihlezi ndawonye njalo. Ngakutshela ukuthi nabantu endaweni bayasho. Uloku uphika wena uphika into eyodwa ngikutshela ukuthi abantu endaweni bayangitshela manje sengiphendula isilima mina. Sekiyisilima manje endaweni. Uloku ngikutshela into eyodwa ngithi mina abantu bayangitshela futhi into njalo awuzami ukuthi uqhelelane naye. Qhubeka nento eyodwa njalo uhlezi ukhuza kuyona. Macela akwengungene lokhuza olimini. Mina uyangazi ukuthi ngumuntu wabantu. Akekho umuntu engingaphili naye la elokhuza elokishini la efonweni. Ngendlela abantu abangikhonze ngayo njengoba uyawazi nomoya wami ukuthi ngumuntu ophansi. And futhi one sense of humor nje kubantu bangithanda bonke. Yebo. Macela ima unganyusa umoya. Mina kubantu ngihlala bonke ubulili obukhona la elokishini ngiyakwazi ukuphilisana nabo. Kodwa ngiyakuzwa ke muthi khona into ongayiboni kahle. Msisi engicasulayo. Akwazi ukuthi ngabe njalo umuntu oyedwa nje ngihlezi uzobamba nomuntu oyedwa emgaqweni ngibonakala naye lo muntu. Mina ngithi ngiphila isilima endaweni ngibonakala naye lo muntu. Kuyekethiwa umfazi wakho ayisho ukuthi siphukuphuku. Mase ngibona ngikulo lo muntu endaweni. Abantu bantshesa sicela into eyodwa. Phezulu kwezinto engaka elokhuza sengikwenzele zona. Akusizi msisi uthi usuyangisola. Ngiyayibona into zongenzele sona akusizi leso sinto. Siqala ungena othandweni ongangitsheli ngalokho. Ayisizi ukuthi ngitshela sihlwana nalo muntu. Angeke ngizohlezi kufica umuntu oyedwa njalo endlini. Njalo ngizohlezi kufica umuntu oyedwa endlini. Ngikubeza noma ngibambe futhi awuthi ngizongibambe mina. Khona okwakusola. Ngivele ngikusola. Khona okwakusola kumina. Ngiyakusola ngihlezi kufica naye lo muntu njalo endlini. Ngangisacrifice ngemali yami engaka ngikulobola ngovela nakini ngicela Ngakutshela lokho mina ngibona wangihloniphi. Ngoba ngikutshela sihlwana nalo muntu. Ayisingitshela singahlwana nalo muntu. Ngisayidenda abantu. Ngifuna ukubona eduze kwakho. Kodwa still saqhubeka nokwenza into eyodwa. Ukube mina nokwenza lento. Lo muntu indaba imali. Indaba ungahlukana lo mngane wakho. Ayizade ke sengitshela ukuthi angisamdingi ukubonana lo mngane wakho. Kodwa mengaphumi mise ngibuye etohora umuntu angitshela ukuthi kade ubonakala nalo muntu. Lo muntu edenivalele naye endlini. Nivalele umuntu esilisemini yonke. Sungitshela ukuthi wena wavalana nomuntu esilisemini yonke. ukube ngithandana naye ngaba angimlobolanga ngani pho yena. Angazi ongeze ukuthi mhlawumbe awufuni ukuyiveza ongeze mhlawumbe ucashe ngami wenza mina isilima ake mhlawumbe ongeze ukuthi ucashe ngami ulobola nona ufuna ukufihla amahlazi akho ongeze ongeze ukuthi wangilobola ungangithini Macela ungangithini Macela ake ongeze ukuthi mina wangilobola wena ufuna ukufihla lobutabane bakho ungangithini yazi emphakathini wangihlaza mina emphakathini ngeke msisa kwazi emphakathini wangihlaza ngeke besilike soba ngindaba eyodwa ngisondela ngisho namakhansela abantu ngeke msisa ngeke abaphezulu kabi isithunzi sami lo usigcizelela phansi isithunzi sakho phansi wena umuntu isithunzi sakho phansi wabantu bayakhuluma endaweni wena indaba ungayi-avoid into ezoyenza abantu bakhulume ngawo azingakutshela wena abantu bethi niyabambana ngisho nangezandla nalo muntu emgaqweni ulokhu uzokubamba umuntu ngesandla kusho ukuthi sisenetha njani ungabamba umuntu osilisa kanjani ngesandla emgaqweni menzwana ubukisa ngami loyo mina ngikeza ukuthi mina ngilotsholiwe ngifana nokuthi ngiyafana ukuthi ngumfazi wakho mesiphume esontweni akuqhawulane esontweni nabantu besilisa ayizwakali noma umuphi umuntu ngeke ayizwe lento eshoyo ayizwakali wena njengoba umuntu avuma lento eshoyo wena njengoba ngeke into engichazela yona mina wena njengoba usukushaya abangani bakho ngehaki lapha nihagana niphumele ukhuze ngibambile umuntu osilisa akwazi ukuzongibambile umuntu osilisa mina ufuna ngithini akwazi ukungibamba iphuthe mina ufuna ngithini njalo manje ngihlezi ngizwa ngabantu ukuthi wenza 1 no 2 njalo uvalelana umuntu osilisa endlini nivalelana kusukuthiwa nivalelana kusola ngo9
Ngisole ngiphumile mina kuze kushaya intambama ukuthi ngizobuye wena uvalele umuntu wesilisa endlini. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo kwazi. Njoba nihlezi nakhana noSithembile lokhu uzabuthelezi ulokhuza umngane wakho nithi nizwana naye. Uyazi lo muntu uyayazi into ethi clear. Sihlala ngaleso sikhathi njengabangani phela futhi ngibuyele endlini. Mina kwazi usosala usungibambe naye phutheni ayikho into erongo kwasibambelana into yethu nje igqamile nawe uyayazi. Mina inkinga yakho ngiyayibona wamacela. Hayi ngeke. Wamacela provoke. Ngaprovoko wamacela. Cacisa nje wena. Ngoba uyangazi umoya wami ngeke ngibeke isandla macela. Macela sokuhlukumezeka kakhulu uyangihlukumeza. Ngibekisa soyilokho ukuthi awusungisa kumuntu wesandla abade ngaphuma mina kule musi. Abade ngaphuma kodwa ngeke ngize ngibeke sengikhathele. Yabona manje sengicela ngikhathela khona. Ukuba ngala lento eyodwa ngabantu. Kube ngisicabane. Ingube ngigqoka ngisithenga nawe. Ngeke. Etole ibizayo amabhulu. Wabona ngigqoka i-tight lona ngigqoka leqini ukuthi ngithandana ngami ukutabane bakho. Ufihla ngami endaweni kuyashiwa. Hayi uyangiphoqa. Ngitshela endaweni. Kuyashiwa endaweni. Uyangiphoqa mina wena. Ucacisa into eyodwa usithi ukhesa la muntu noma uthatha mina. Ucacisa into eyodwa ngilogenza slim. Ngizokubekela nangibekela umbhedo. Macala mina ngibekela umbhedo. Ngisiphukuphungu manje nendaweni. Ngithi ngabantu bangihleka kimi ngixogololo ngami lana. Sobuka ndoda yakhe uthathana nenye indoda. Mandosi. Hayi. Ngomsengilele. Ngeke ngizokwazi. Wena fanele ngicacisele nje ukuthi usathanda mina nomthanda lo muntu wesilisa. Uthanda mina noma uzoqhubana nomuntu wesilisa. Ngoba lasikwazi kakhulu into eyodwa. Just sicabana ngento eyodwa. Just sengizeka kulesi ngabhalela leli ngabhalela isibani limit. Ngizibhalisa ikona ukuthi ngikhathele. Sekufela ngikhathela khona. Njani indaba yakho nomuntu wesilisa? Wento ufuna uprove ngayo. Ubukisa ngani? Inkinga yakho ngiyayibona lokho uzamacela. Ngani endaweni? Ubukisa ngisengihlekisa mina manje. Ukuthi ngoba singakabi nangani. Umsebenzi nesitokho sizafika. Hey, into ayifunayo wena ngiyakubona ilokhu uzingane. Singabi nangani namanje. Ake sikona nokuthi usuyazama nasembhedeni usuhlezi ubika lokho ukhathala uthini? Ukhathazwa yini? Yini ekhathazayo? Uhlelele umuntu wesilisa lokho ukhathazayo. Khoza mina wena. Ingane ilokhu esikaMaNkulunkulu. Ngeke uyiplanele lo manje. Uzoqhamuka. Ubona uzoprove ngani? Uzoqhamuka nje ngithi wena ubhizi umuntu wesilisa. Uzoqhamuka nje ubhizi umuntu wesilisa. Uhlala naye wena nama-TV ngithini? Ngiphuza. Ayisho uqhamuka lo muntu wesilisa. Mina ngisiphi ngisemsikhathi. Mina semsikhathi singesona. Usuhlezi nalomuntu nje wena. Ngisho ngingekho ukuthi bayasho kuthiwa kade bendawonye. Kade bendawonye. Sengikhathele ukuthi into eyodwa. Ngicacisa ukuthi usathanda mina nomthanda umuntu wesilisa. Mandosi ngishilo. Ngikhathele. Ngishilo mina ukuthi ngumuntu wabantu. Ayikho leyo. Mandosi ngumuntu wabantu mina. Umuntu oyedwa njalo lo muntu wesilisa lo muntu engicasula kakhulu into engidinga tu ukuthi lo muntu waziwe endaweni uthanda nabanye umuntu wesilisa vele. Ngangimekeleni-ke lo kaSibiya nawo makhelwane wami abamshoyo ukuthi naye ulokhuza unomlilo mpilo. Hayi ngeke. Ngize ngikhatha wena ngize ngisacrifice ngemali engaka. Ushisa nomtabane bakho ngizokukhetha mina ufuna ukushisa nomtabane bakho. Ngiyavela manje. Ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi benomona. Ngicabanga nabantu mina ngicabanga nabangani bami. Abantu endaweni ngicabanga nabo ukuthi ngizama ukuqabanisa nawe. Abanye mhlawumbe ngoba bekufuna. Uyabona ukuthi Sihlabane udokotela unayo yonke into. Unaneplazi leMpumalanga. Ngangeke ngilokhuze ngikhethe wena kube ngisona-ke emlilo kuze Sihlabane uzosala ongenza ngizithi lento isho ongenza njoba ngilobola hamba ekhaya ngilobola ngifuna ukufihla bona utabane bakho wenzela abantu bakini ngoba kimi ngiyazi ukuthi ngibazi bayivume leyo nto ngibayingena indaba kini abulali boy ukabibhubesi macala usuyibhubesi macala umntanga manje ngikhathele ngikhathele Hayibo, ngeke phela. Hayibo, ha. Umama uyakhala futhi ngicela ukuthi uyamuthi. Yebo. Uyayizwa into akhala ngayo. Ngiphatheke kakhulu. Ngiphatheke kabi kakhulu. Ngeke ngenza mina ngihlonishwe ngisho umphakathi. Nje even ngisho ikhansela. Ubabulu lami uyangihlonipha. Ayikho into ehlonishwayo lana. Uyangihlonipha. Ayikho into ehloniphayo wenza amanyala la endaweni. Mina uyangiphoqa macala. Ayikho into ehloniphayo. Ayikho into ehloniphayo. Ngicela ngiphoqa. Hayi, wena uphoqa mina lana wena ubukisa ngami lana endaweni. Wathi nje uthi wena ubukisa ngami. Macala ungazi ujulu. Hayi, mina ngithatha nabantu lana. Ngicabana nabantu mina lana ngithi bazama ukusixabanisa. Kanti wena Macala. Yazi mina ngeke ngikubeke ngisho isandla. Hayi. Ngeke ngibeka wena isandla. Ngifuna ngibeka wena isandla. Ngeke ngoba wena ubukisa ngami manje endaweni. Ubukisa ngami usephenduka inhlekisa. Sengibona ukuthi ngicabane mina nesebenzisana nabo. Ngicabene nabantu. Mayifuna ngenze indaba yakho. Indaba yini ungahlukana lo muntu wesilisa? Yini ungahlukana naye lo muntu wesilisa? Mayifuna ngenze njani? Ngisuke ngithanda lo muntu wesilisa. Ngenze njani mina ngivalele endlini. Lo muntu wesilisa. Ngisuke ngithanda. Angimthandi ngimkhonzile. Umkhonzile mina yedwa. Mina ngento nje uNkulunkulu, I'm a man of God. Ngeke ngenze lonto leyo. Ngeke ungeswe mina ngisho uNkulunkulu ephezulu.
phezulu. Ayizibona ngicasha ngalokho. Ngeke. Phambi uyofihla amanyala akho. Ufihla amanyala akho, wafihla ngami ngidina kakhulu. Ufihla ngami amanyala akho. Funa ngenze njani ukuze uboneke? Ngifuna uhlone nalomuntu osilisa, ngifuna umane inamba yakhe efana yakho, ngifuna umblock, ngifuna umdelisa, ngifuna enze yonke into. Angifuni phela ngimbone wasempilweni. Wasempilweni nami angifuni phela ngimbone ngamehlo. Ngeke ngibhloke mina ungangikhathi nabantu. Wena shuthi utshengisa esinye isithombe ngisho emphakathini. Shuthi wena abantu obathandi. Wena ukhetha lo muntu kunani? Ukhetha mina ongilobola. Wangiphelele inkomo ekhaya, kodwa ukhetha enye indoda kunani? Azabe sonke ukhetha enye indoda kunani? Bese sibanga endlisi soyibangana la futhi. Yabo mina ngendlela. Bese sibanga izona ebusuku sesibangana la. Yabo ngendlela mina ngikhonze ngayo. Macele ungayenzi lonto. Ungayenzi. Mina ngifuna ubaba esethubeni. Sengikhathele ukuba uthi ubukisa ngami endaweni. Ubukisa ngami endaweni ngikhathele. Mina ngifuna kulokhu uze umkhulu usithule namapetshisi. Lokaqala lokho uthi nesopha ngeke kwenzeke lokho. Akaze emndenini wami kwenzeke lokho. Ngeke ngiyafuna ngomela. Yebo. Uma uthatha umama okuyinhloso yakho. Kwakuthi sakho umndeni sivusa umuzi. Abe nekusasa eliqhakazile nami ngibe nekusasa eliqhakazile. Umuzi sovusayo wena nobhidlisayo wena. Wena umuzi sovusayo. Kubhidlisa. Umuzi. Ikuphi mangicela ufuna ngikwenze? Uyihlekisa namhlanje. Esimuzi uyihlekisa. Imali. Umuzi uyihlekisa namhlanje. Mina imali noma ngifuna etokweni noma ngolile imali ihlala kuwena. Uzungiphe mina ngisho amasela. Imali phuma uhambe. Ngicela Imali kuwena. phuma uhambe kithi. Ngishona imali phuma uhambe kulomuntu osilisa. Mina ngihlala endlini ngibona ngithi kodwa usuphumile uhamba kulomuntu osilisa. Ungifuhlela ngemali nje ngoba la ngifuna ngizofuna ngijabuliswa imali nakuphela. Manje ngidinga into dami eduze kwami ngizongidinga into dami ukuthi nayo ibe nesikhathi sami nayo. Mina ngabi namkani. Nesikhathi nje salomuntu osilisa. Mina ngabi namkani. Ayikho into enjalo. Mina ngabi namkani. Ayizwakala noma ikuphi endaweni ayizwakali into eshoyo. Sengibezelele kakhulu abantu beloke beyikhuluma nami ngicinisekile ngibonela usaya ayikho into enjena ayikwenziwa mina isilima lana wena wenza mina isilima sengiyezwa nabanye ukuthi ngathi usofuna ngisho ukungibeka isandla mina ngendlela ngeke mina ngophendula kuJesu mungishaya ngala ehlathini ngokunika esini ngikutshengise mina ukuthi ngikuthanda kanjani mina ngikushisa lendlu wena lo muntu ngokushisa ngoba ngeke ngize ngikwazi phela mina ukuthi ngabukiseka kangaka mina isikhathi sami ngibekezela isitolo sibancane ngibekezelele nawe awazungibambe ephutheni awazungibambe nomuntu esilisa mina ngazi wena uyazi ukuthi selo kwasinto mina ngaqala ngawe ngazi wena ngeke umuntu esilisa ngimazi kodwa manje isikhathi sami awusenaso awusanginiki isikhathi akusafani seqaleni ayikho into njalo uNkulunkulu akakuthandi lokho yabona nje masuthi uzomshisa ayophupha ayosha amacene ngiyakutshela ngamngena izulu mushisa mina umuntu okuthandayo uphinde umtholephi uphinde umtholephi umuntu onje uphinde umtholephi lokho umfuna le ndoda ngoba iyaziwe lo muntu ukuthi uthandana nabantu nabanye abafana ufunani ke phoqa umuntu onjalo into esafuna uyenzeke sifuna ufake namakhamera lapha endlini ayizokwazi ukuthi eqondile awazwayo ayifuwa sifunda bestabani wena ukuthi indoda eqondile uzwala kanjani nomuntu ongacacile nomuntu obheke eceleni ongaqondakala ukuthi uyinhloboni wena ngoba ngizothi uthi indoda eqondile eqotho esontayo mina ngumuntu kaNkulunkulu umuntu kaNkulunkulu uzwala kanjani phela umuntu ungaqondakala ukuthi uhlangothile ayisemuntu lo muntu lo wena ongana omthanda kangaka oncamela ukungishiya mina endlini uhambe kuyena lo muntu loyo unomuntu owaziwa into wena hayi macela hayi uhlala ngami mina angifuni ukunyukela umoya macela wena uhlala ngami futhi kuyenza nje ufuna ngicacisele okay bafowethu Mandosi kancane mama uDobe yebo ngibuza ukuthi inhloso yakho kwakuyiphi ekutheni uthatha umama kwakuthi sakho umuzi ngimshada ngitholele nezingane ngebhadi besingakayitholi ingane Sakuthanda kwakho sinalokho uyazi ukuthi ingane ilokhuza isipho saNkulunkulu kushuthi uNkulunkulu umvele inqangi lo owasiletha la emhlabeni ebengakavumi kusakuthanda kwakho imake bhuti anganokuzwe kuthiwa uma uthatha ukhetha uthatha umuntu wesifazane fawushiya abangani umngani wakho uhamba phambili uyena yini mangabe ethi akasathandi akamthandi lo mngani wakho wena ukhetha ukuchuza yena lo mngani wakho mina hayi ngoba ngingamfuni umacela ulokhuza lo mfana ekuthiwa ngithandana naye umuntu alright mina bengingazike nanokwazike ukuthi uphela lempilo ubisexual bengayazi lo nto mina ngikuzwa ngaye ukuthi ngitshele nakaningi indaba phonga ngizwa mina ngitshela ukuthi abantu bayasho endaweni sona umuntu uthandana nami nomlilo okade indaba ungayizwa phela base ngitshela ngasehlukana abantu bayasho kodwa ayikho into awayibona ufakazi kodwa ngize ngimana ngifica embhedeni nababili kulona ngifuna ukufuna ngifica nababili ngone embhedeni shothi ufuna ngize ngifica kanjalo akwana ukuthi ngihleze ngifica nisondelene nginicikele kosofa mangiqhamuka ngithoka uqwayi uqhayi mina
Mina kahle kahle Ngifice nababili embhedeni. Mina fanele ngivume mina. Uma umphethe wena lo kulala mina futhi. mina Wena kahle kahle shuthi ngesithembu. Mina ngingekho nenza njani? Mina nginesithembu. Mina uthi nginenza njani? mina ngesithembu Macele. Ongenzeka ukuthi unaso, ongenzeka ukuthi unaso. Nayiba lo muntu usihlwa mthatha uvela umlobole kuncane. Kwazeke ke endaweni. Uvela nje cace ke. Kuhlaluke ke Mina- lo muntu ngiyathandana Uvele nqangi wangidala mina ukuthi ngibe indoda. Akwenza isilima. Akekho bisexual ayizikho into esengibezelela kwena. Senginqana nje ukuthi ngithathe imthola mina ngiphinde ekhaya. Ngoba ubukana nje ukuthi ngoba ngalotsholo. Ngathela ngayinyoka la ekhaya. Sengisaba nje ukuthi ngithatha umthola wami ngivele ngigoduke ngiphinde ekhaya. Kwalento ngibezelela yikho ngempela. Ayikho lento esengisaxelela kuwena mina. Unangichaphaza. Akwazi ukungakhetha kangani ukudlula mina. Okay Macele, ngisacela ukukhuluma nobhuti kancane mama. Bhuti wami, Yebo. ngibuzile ukuthi angani mothatha umuntu uzomthathisa ukuthi okay uthe uzokuzwa wakho umuzi. Yebo. Ekwakheni kwakho umuzi. Yebo. Mawuyalwa amadoda athi ushiya abangani umngani wakho omkhulu sekuzoba yilo muntu omthathile umshisi ukwazi ohlala ekhaya. Yebo. Yini umama mekhuluma nawe ethi akasamthandi kwabhuti. Wena ungamyeki kwabhuti. Ayi akulula ukuthi ngi-admit leyo nto. Akulula. Ngobani? Ngoba mina njengoba nje ngisho nje mfowethu ukuthi mina ngumuntu wabantu. Ngumuntu wabantu. Okay, angikuphikisi lokho. Yebo. Ngiyazi ukuthi usumuntu wabantu. Yebo. Kodwa umuntu obonakala ubambana naye ngezandla, umuntu ofica uncinikene ngamahlombe le endlini umama efika emsebenzini, yilo bhuti nothi laba abanye abantu babalayo. Umama uthi uyahagana nobani bani bakubuthelisa. Yebo, Okay, yebo, it's fine. yebo, yebo. Amantombazane ngisho chat ayabizana ngolove ngosithanda sami. Yebo. Kodwa wena ngeke uzuyibize enye indoda ngolove ngosithanda sami. Ngeke uzuyihage enye indoda uyayixhawula indoda. Yebo. Wena uhwaye ungamyeki lo bhuti lona. Mina bengifisa ukuthi kulungile umacele Mandosi ngoba ngiyamthanda noma ngelula ukuthi ngiqhelelane nalobhuti Ngoba yini lengaka enibambene nizothi nihleli ndawonye yini lengaka esontweni elilodwa uzukhetha ungazudlule mina sengikubekezelele kangaka Hayi, engikubekezeleka yonke leminyaka Macela iminyaka yami esekhalela iminyaka yami ungabiphukisi umhlobo ungabi iminyaka yami engiwe still nje ngihleli nawe ngibezela yona ngibona ukuthi nginendoda imali zami esengayikhiphe ngaka ngiyikhiphela wena No, bhuti wami usukhala ngemali. Kwakufanele ukhiphe imali ngoba umthanda. Lokho akukhulumayo. akusho ukuthi angimthandi ngisamthanda namanje Okay, umthanda yini Khombisa. ungafuni ukuvumelana naye kulento ayicela kuwe. Ey, kona kukhulu kuyitshe. Ngathi sigqome itshe hayi kukhulu kakhulu. Kodwa ke umacele mina ngiyakuthembisa macele. Mina ngofa la ofa khona. Ngiyacela indandatho uzoyithola, ngizokufaka indandatho. Mekuthi ke uthi angihlukaneke nalomngani ayikho inkinga ngizokwenza lokho macele Mandosi. Komisengilelo. ngiyiphi into ezokwenza ukuthi ngikuthembe ukuthi njengoba uzohlukana naye uzohlukana naye ngempela kwangenzeka ukuthi usho ngibana kwenzela abantu ngokubuka abantu bese sifika endlini ngivuke ngihambe ngithi ngiyengezwe sekuthiwa kade futhi ngibonakala indawo nge-weekend kade ngihle indawo ngizona isiqiniseko esikangana nathi lento eyishoyo ngempela uzoyenza ngoba mina ngisakuthembe sesisidiskhathi sibanga into Mina macele macele. Mina engizoyavoda ukuthi ke ngihambe namajoint, ngihambe naye. Ngiyavuma ngiya-admita lokho macele ngiyancenga ke. Hayi ngizomyeka Mandosi. Mabhuti wami angikuzwe le majointini uthi uzokwenza njani? Angithi sike sihlale naye emajointini umama akazi ukuthi sibuye sihlale naye emajointini. Uyazi umama yonke indawo yonke ayikho indawo yikho into engayazi Kodwa- into ecabanga into ecabanga ukuthi mina ngazi lutho wazi ukuthi mina ngazi Kodwa isikhathi esiningi njoba kuwumuntu ongathi umandle emalini njoba ena neplaza nje le owudokotela ngizomthandiswa imali yakhe ngiyabona kungenamali mina hayi unemali ngithi yena udokotela unento zonke ngithi unento zonke macela njalo ayithi wathi ufuna ukuqhubeka nezifundo zakho uzobona ukuthi ngikuthanda ngempela macele nawe ufuna ukuba udokotela empilweni yakho noma ufuna ukuba ummeli noma ufuna ukuba isocial yakho ufuna ukuba yini ufuna ukungethisa ngemali zayo le ndoda yakho lo muntu wakho indoda yakho noma ngabe yini yakho ukuthi ufuna ukukhokhela ngazo uzokhokhela ngazo imali zakho ngoba wena unazo imali zokuthi ungangifundisa wahluleka ngasho ngathi ngifuna ukwenza lokho eziwahluleka wena usuzosho manje kwasasila eziwahluleka wena ngizokwenza ngakho konke kusemandleni ukuthi macele nawe uhlale ujabulile ngiyacela ungixolele Ema-ke bhuti Dube. Mina senginokudideka la. Uthe khona omunye ubhuti
ubuza uMacele wathi awumthandani ngani nalowo bhuti omunye lo oneplaza eMpumalanga. Yebo. Sengizwa nalo wanganayo engathi ukuthi uneplaza. Abantu abaphumelele nayo unalelo iplaza. Cabanga ukuthi babefunda ndawonye. Hayi ngoba Ngizwa yilokho ukuthi inemali itabani. Hayi bo. Thina singinamali mina. Macele. Ubona manje futhi lokho ukuthi uthanda isitabani esinemali, esinemaplaza. Uyangazi ukuthi amehasta ngiyaphanda mina ngisebenzela wena. Wangafika endlini ukudla kungekho. Mase ngikhuluma ngeqiniso ke. Wangafika lezi ngubo ogqokayo inkinga leyo nto leyo ebiza kangaka. ayiyona into ebalulekile mina leyo empilweni yami into engiyidinga ngesikhathi sendoda yami isikhathi nokuthi indoda yami ngithi angiyifuni into ethile ikwenze lento engiyishoyo ingilalele ngihloniphe njengoba sathembisana ukuthi uyomihlonipha into bengithi angiyithandi fanele uyiyeke Mina kodwa ukuthi angiyithandi nami ngiyayeka Ebuhlali sepili nje ngohlezi ngikuthanda Macele. kodwa usakhombisi sengiqala ukungabaza mina lento eyishoyo sengiqala ukuyingabaza sengigabaza yonke into eyishoyo sengathi nje uvele uyishoyo sonke isikhathi Into ayinkinga usufuna nomntwana. kanti umuntu ngoba vele umntwana efaka abadala abakhona ayisakabi khona ngoba nakho ubhizinisi nezitabane zakho uzoba khona kanjani umntwana ubhizinisi itabane Hayi uNkulunkulu uzoyeza imithandazo yethu Macele. Uzoyeza. sengiqala nje sengiqala ukuyikwakwa ile Sokwenzeka, sengathi nje Macele. vele wovuna Sokwenzeka. umshada ngoba nakho uzofuna ukufihla imanyala yakho uyiqhubele nesitabane sakho esineplazi esenodokotela bakho ngasi nje vele ufuna ukuqhuba lokho Macele, ngani Macele. ngani qaba manje Macele. uzongithanda ufuna ukugqiba amahlazi akho uyazazi ukuthi uthanda ngoba phela akwazi uthanda isitabane uthande nami akwazi Mina- khona lo mthanda ngempela khona lo wenza isilimi Mina ngofa- usebenza isilimi mina Mina ngofa la ofa khona Macele. kufanele size amakhamereni Mandusi. ngize ngibiza amakhamera Mandusi. kuningi sesikhulumile lento bese Mandusi. siqedele endlini sihambe lento sayiqedela endlini kodwa ayiphelanga endlini kusasa sangalebiza amakhamera Oh sengizokutshengisa kanjani ke Mandusi? Yiphike indlela efuna ngikutshengise ngayo. Ngikuthengele isilver negolide. yona into ethi ngiyayifuna leyo athi yona into ecanga ukuthi kufanele ngikhohlise ngayo ukuthi unginikeze imali unginikeze uqhubeke wena upepenye ngesitabane qhubeka upepenye ngesitabane ungithandele ungithele ungifuhlele ngezinto qhubeke nesitabane sakho ngazi ngani uthona lento ezongithengela zona uzobuyithenga unezo nesesitabane imali ubuye wena uzongithengela ngayo mina ngifuna imali yakho ngoba mina ngifuna uthando lwakho kuphela into engidinga nawe ukuthi sibe nengane sakho umuzi lo muzi ongasacaci engathi sengiwakha ngedwa lo muzi Mina lo muzi sengiwakha ngedwa wena usayingena into wena usubhizinisi tabane Wona inkinga yakhe ingane. Ngizokubona kodokotela laba mekuthi khona inkinga. inkinga yona ingane inkinga i-behavior yakho shintsha i-behavior yakho hlukana nesesitabane phansi ushiye yonke into ehlangene naso phansi angisafuni ukutshela angifuni kuzwa lutho ngifuna ukuthi ngiphele le ndaba ngizwa ngabantu emgaqweni ngithi ngibuya ngibe ngizwa ngabantu ukuthi wena ubantu bonana nesisitabane ngikhathele leyo nto yibo into ayizwa lapho ukuthi yibo into engikhathathe ngikhathele Macele umoya phansi. No bhudo. Ukuthenga isiliva negolide ngeke kukusize ngalutho. Uthando alithengwa. Yebo. Umama udinga isikhathi nawe. Mina ngizomnika ungaphakathi enhlizweni mama. Ikona lokho akudingayo. Eqaleni ngangikubonile nje mama. Uthando laliphuma ngaphakathi. Kube mina ngangakuthandi, ngangengenze zonke lezi zinto engazenza ngize ngivele nakini. Ukuvela kubo bayavela. Ngoba nakhe ngenzela isithunzi. Wena uthe umama ufuna Ukuhlonishwa kubo. udicelela isithunzi sakho phansi. Yebo. Umuntu wesilisa uyakwenza lokho ephila ethandana nokulila obunye ukufana nobakhe. Enzela ukuthi mayivela lento athi uthi hayi nginawo amakhodi ekhaya. Ongenzena ukuthi lokho uyakwenza lokho ngempela. Wamthatha ubemazi ubaba wakho ngeke yonke lento wakho ubaba wakhe akasayivume lento ingakho ezokucashisa ngami afuna ukuthi unangi nomfazi ikhofi nje umfazi Mina nawe la singagqokile empedeni sobabili. Shuthi naso ulokhuzo lo muntu omshoyo ngikwazi ukulala naye empedeni engagqokile enye indoda. Yabo ukuthi isithunzi sami usicelela phansi. ukuvalelana nje nenye indoda ukuyidicelela phansi isithunzi sakho kwakuvalelana endlini nenye indoda udicelela phansi isithunzi sakho lokho usawudicelela kwakubonakala la emgaqweni lokho nibami nihleka ndawo yini nihlekani yini into ekuhlekisa nomunye umuntu wesilisa yini lekuhlekisa kangaka Mandosi wena ngitshela abantu ukhombisa sekwesi Mandosi wena isifiso sakho ke soyivala ubucelani wena ufuna kube njani ufuna kube njani ufuna phansi la muntu ucacisa futhi usangithanda because mina ngisengeqala nongabazi mina ngisathandwa yini usangithanda noma mhlawumbe ongenza usangithanda inhlobo nhlobo ngisathandwa yini ngoba mina yonke into engishoyo ngisangilaleli kunaloko nje uvela uthi wena ayiye ngiyazi yonke lento eyishoyo hayi mnganami ngisijwayelene kanjani njalo into eyodwa zonke izinsuku nje sibanga into eyodwa Ngiyafuna ngiguqa phansi ngamadolo ke Mandosi lokho kuqaphatha kusiza kalutho ngifuna izenzo mina ngifuna ubona ushintsho ngikhathele yabo nje ngibhalelele isibani imidi ngoba ngifuna ushintsho ngikhathele ngifuna ushintsho mina into engifuna ukuyibona kuphela ushintsho ngikhathele ukukhuluma into eyodwa njalo sibanga into eyodwa njalo akusakho ukuthula endlini indaba yalesi sitabane wena nje uzukhetha enye indoda ngoba yini
ngicela uxolo Hayi ngeke Mandosi. ngifuna Hayi, ukuthatha ukuthi ngiya- uthatha sona, ukhetha ngiyacela sona uxolo. ukhetha mina. Mina ngizothatha impahla zami ngiphinde ekhaya. Hayi, ngiyacela, Ngizothatha impahla zami ngeke. ngigodwe ngiphinde ekhaya. Hayi. Ungisole nalesitabane sakho endlini. Hayi ungagodumi Mandosi, ngiyacela. Hayi. Mandosi, awu. Hawu ngenza isilima. Awu, Mandosi. Hawu ngenza isilima. Emake bhuti wami. Uthe uMandosi ufisa ini? Yini afisa uyenze? Mandosi. uMandosi bethe Yebo. ufuna ukuhlukana nalo bhuti. Yebo. Uma ukuthi lokhu akushoyo uyakwenza. Yebo. Wecena umtshela iqiniso. Kuzanga lokho ezwa bangabantu. Yebo. Yilo zinto azidingayo uMandosi. Nokuthi ube nesikhathi sakhe. Yebo. Lokho akubalile kuMandosi 2-3 Yebo. uzokwazi ukukwenza. Yebo ngizokwazi ukwenza, ngiyanikela. Awu, ngiyadedicate lapho nje lokhuza Mandosi, ngizokwenza konke into oyishoyo. Njengomuntu okuthandayo, please. Awu. Makhaya. Uzobona Mandosi. Uzobona Mandosi. Ngiyacela Mandosi. Ngiyacela Mandosi. Soyibona manje ngizokuhlaza phambi kwabantu. Ubothi ngiyekuhlaza nabantu phambi kwabantu. Uzobona abantu. Befike ngizofika ukushintsha lento ngikujwayela kahle. Hayi kukhulu engizokwenzela kona njengomuntu okuthandayo. Mina ngokuthanda impilo yami yonke Mandosi. Please ngiyacela. Awusakhombisa ngisakuboni lokho. Bhuti wami awuthandani nalo bhuti? Hayi ngumngane angithandani. Yini edala ukuthi ushiye TV kwakho uhambe ubuka iTV emzini wakho ushiye umfazi wakho yedwa? Inkinga yami na uMandosi ubuyabe nalo ulaka. Mina ngingakusho nje. Naye ubuyabe nalo ulaka. Kodwa ke ngeke ngithi akwengithi ukuphungula kuyistressana. Ngoyihlalela naye ngiyibukele okuyibhola kuyena. Hayi ngoba sithandana naye. Hayi ngoba sithandana, mina ngumuntu wabantu. Angiyona lo hlobo mina. Njalo uzobuya ebusuku sekumnyama. Buka ibhola nomuntu wesilisa. Njalo. Angiyona nje lo hlobo. Ngeke ayikho into echazayo. Sengikhathele ukukhuluma le. Into engicacile sengikhathele ukukhuluma le. Noma sengifuna ukuthatha isinqumo. Kahle kahle njengoba ngizela sengifuna kahle uthatha isinqumo nje ukuthi ukhetha abani. Because wena vele ukhetha. Isithi uthatha lesi sitabane ngimthatha mina. Mina ngikhetha. Ukwenza into eyodwa nje. Mina ngikhetha wena Mandosi. Ayikho lento eshoyo. Mina ngikhetha Ayikho lento eshoyo. Sengifeza usho kanjalo. Ngenze njani Ngiyeza Mandosi? futhi naba kade sebebonakala. Ngenze njani Mandosi? Kade sebebonakala. Usoshilo wathi hayi kulungileke nomngane nami hayi ngeke Oh Mandosi, sengiyibona into eyinkinga. Ngathi nalezi imoto abake bangilande ngazo. Uyakufuna nawe uyigedlelana omncanyana. Ngikuthengele kona ke na sambe nawe sesemamona. ngibele sitabani uzama ngibele sitabani ngizofika ngayo le mali ngithi ngizothatha ngibone labangani bakho ngizocela yena akunikeze ngibone Njalo Mandosi. Mandosi, yebo bhuti wami ubhuti uthi ayikho lento abamsola ngayo. Wena uthini mhlambe uyakhola lokho akusho bhuti? manje nje inkinga sihleze sikhuluma into eyodwa uhlele phika manje angisazi kodwa izenzo siyakhombisa ngone ukuthi kukhona okwenzayo leyo nto nje sesibanga into eyodwa mina angazi sengikhathele ukukhuluma lento angazi ukuthi kahle kahle bese ngifuna isombulusi lento bese ngayiqeda kanjani ukuze iphele akucacise ukuthi ukhetha abani nokhetha akakhetha abani noma kube ukuthi uyaphuma la empulelweni nomuntu azama ukuyiqhalelanisa naye ngoba manje uyakuhlele kuphika nasendlini vele bephika namanje futhi usakuphika manje akazi into eyogcina ilungiseke kanjani ke leyo mekuphika Na ngisho Mandosi ukuthi ukhetha wena. Lo bhuti futhi uzomshiya. angisazi bhuti wami kodwa angifuni nje uqamba amanga angimthembi ngoba sesikhulume kaningi engithembisa ukuthi hayi ngeke kulungileke ngoba usho kanjalo ke hayi ke kulungileke hayi sengizozama ukuthi ngiqhelane naye kodwa ngithi ngiyezwa hayibo amalavidavi Ngicela ukukuthembisa Mandosi ukuthi sicela ukuba seyithendeni zakho bhuti. yebo bhuti Sicela ukuba seyithendeni zakhe. Sibone ukuthi kwenzakalani ngaye. yebo bhuti wami ngajabula Mina ukuthi kwenzakala mhlambe khona okwenzakalayo. Ngizobuya ngize kuwena sophinde futhi simvezele umphakathi ukuthi lokho okusola kwangelona kwangona manga kwakuyiqiniso ngoba uyaphika. Kodwa ngikholwa ukuthi khona ezomhlanganisa naye ngoba usho phangi wethu ngaphangi kweSouth Africa yonke. Wathi lo bhuti uzomnyeka. Uzonikeza wena isikhathi. Uzoyanzwana kodokotela nibona ukuthi khona nenkinga mhlambe ekuthini ningayitholi ingane. Namanga bhuti usho lo. Uqinisile kunjalo mfowethu. Ngizinikele impela kuyena ngendlela engimthanda ngayo, ngomthanda ngize ngifike egodini, ngoze ngifike ethuneni. Sohlukanisa ukufa mina naye uMandosi. Umagaya. Mama, komsengilele. Ngiyakuthanda kakhulu mina. Ngiyakuthanda, ngiyacela ungangiphoqi. Ngiyacela. Singakavali bhuti uDube.
Mhlambe imaphi amagama ayiziyalo ungawanikeza umama. Mhlambe nokuzibongela mhlambe kwisibani media noma ukusigxeka isibani media ngokuthi sifike namakhamera ungalindele walethwa lekhaya ungalindele. Kuphi nje mhlawumbe ongakwenza uyaxeka noma uyabonga. Ngibonga kakhulu kwisibani media nomama athi kofa akhipha okungaphakathi enhlizweni angakuthandi ngoba kunzima uthi uhleli nomuntu endlini kanti mhlawumbe uhleli nesilwane ngoba abantu besifazane abanye abaningi abakwazi ukukhuluma sengathi ngilele hawu umuntu usengiphunyela nangamafutha hawu ngilele kanti akayikhulume okusenhlizweni angikuthanda ngomacele azangilethe la ukukhiphile into emdinayo okusenhlizweni okungaphakathi kuyena ekujuleni kwenhliziyo yakhe hayi ngiyabonga mina mfowethu. Mina obonga bhuti as long nje uzokwenza iqiniso uthanda umuntu wakho. Uyena umngane wakho omkhulu lo bhuti. Yebo. Akekho umngane odlula lo. Yebo. Bangakhona abantu abakhona abazoba abangani bakho. Bangaba abangani bakho ngaleyo ndlela kodwa umngane wakho omkhulu nami. Ukhuluma nayo zonke izinto ezingakuphathi kabi nezikuphatha kahle nenjabulo yakho. Nanga umuntu ofaka kwazi ujabulile akwazi ungajabulile. Yebo. If e complain nga something Yebo. menze phela be right. Yebo. Khombisa ukuthi womlandelani lapha kubo umletha kini. Yebo. Akekho umuntu uzomkhombisa ngaphandle kwakho. Unesizungu mama. Yebo. Ingane ningabi nazo. Ngoba engcono kube khona izingane. Yebo. Yabo. Konke azochitha ngayizungu khona izingane. Izingane azikho wena uyamshiya uhambe uyohlala indoda. Kufanele ayikholwe lento isho abantu. Yebo. Wena ke futhi uzokwenza ukuthi ayikholwe, wena uzokwenza ukuthi ukhombise ukuthi lento edisho abantu ade befuna ukuniqhatha befuna ukuchitha uthando lwenu. Yebo, bafuna ukuchitha umuzi wethu. Mina umacele hayi ngofela kuwena macele njengempukane efela edongweni. Hayi ngikuthanda kabi macele. So bakanje ihlamba nephepha. Hawu soze sife. Hayi. Macele. Ngiyabonga Oh, bhuti. yeah. Ngiyabonga. Mandosi, Yebo bhuti. mhlawumbe ngathini ngokuzibongela kwisibani media ukwazile ukukhipha into ebikuphatha kabi. Yebo, ngizothi bhuti wami nje ngiyabonga kakhulu ngesibani media nokuthi sikwazi ukuthi mengibhala bakwazi ukuthi bangilalele ngoba ngizizwa ngisemphefumulweni nje sengiqala ukuba nakho ukukhuleka okuncane ngisafani seqaleni kwanje sengikwazile ukuthi ngakhuluma nokuthi nje ngikhulume nabanye abantu abaseceleni kube nakho nje ukuthi yabo umphefumulo wami ukhululeke. Ngibonga kakhulu futhi nginalo ithemba lokuthi mhlambe kuzoba khona ushintsho luzowenzeka. Njoba sengikwazile ukuthi ngibhalele nina ngahlangana nani ngakhuluma naye nje bethembisa ngisenginakho nje ukuthemba kwabe ngakazi lento mhlawumbe ngize ngixoxe nomndeni nabanye abantu ngiyaqala nje uzokhuluma ngalento bese igcina ngokuyikhuluma naye endlini. Manje nje nginalo mhlawumbe ithemba lokuthi hayi kona kuzoba khona ushintsho ezowenzeka. Ngiyabonga nje kakhulu usibani media. No hayi ngiyabonga kakhulu msisi wami. Nengizokucela kuwena mhlawumbe mekukhona okutholayo nathi singakatholi. Ngicela uphinde inamba yesibani media vele ikhona. Ungifonele usho bhuti bonke khona sengikutholile ngalo bhuti. So fika sisi wami ilapho usubuthatha i-decision ofuna ukuyithatha ukuthi ubhuti uyamyeka noma wenze njani noma uyamxosha kwakho waphela unayo ilungelo ukuthi umxoshe ngendlela azobenza ngayo kusho ukuthi ngabe ngasekho happy ngawo. Yabo ngikalanda wena phinde najoyina nomunye umuntu kusho ukuthi lo muntu akekho happy ngawo. So ngiyabonga babukele emakhaya ngiyabonga bafowethu ngiyayithanda into enziwa umacele ukhombisile ukuthi indoda yakho uyayithanda futhi uyafisa ukuthi baye phambili nothando lwabo bagcine begqokile ingubo emhlophe noma sebewenza umgcaco wesiZulu bathelwa ngenyongo. Thina ke maZulu thina abantu abamnyama wona mshado omkhulu lo wenyongo lo wengubo emhlophe suke ukunandisa kahle ngiyabonga ukuthi ayenzile omunye mhlambe bengenze okukhulu kumkhonyana wakhe kodwa yena akakwenzanga lokho umbizi uthi babo ekhaya ngicela sizoxoxa sibone sokwazi imthule isisombululo sobona basitholile isisombululo kodwa sokwazi ukuthi simlandele ubhuti uDube bokuthi lokhu akuphikayo kuyikona bafowethu ngiyanithembisa ukuthi somlandela angifuni ukudlala ngani somlandela sikuthola ukuthi kuyikona ngempela yini sikuthola ukuthi kuyikona ngempela yini futhi sonibuyisela i-feedback bafowethu ubonga kaMkhize lo for isibani media ngiyanithanda nonke emakhaya nisale kahle.